Ngilele igama ngokuthiwa kadlidla isibongo konke wethishow isicima phansi laphana kwengethe news silangeke kwisebasha maskandi festival ikhobe ngempela kulekelezi kuye ngenqine kumnqamuka imbadada kubi kongiyese emaskandi njengamanje sinayeke umfowethu la sibingana mfowethu siphinde sikwamukele kwengethe news. Yebo sizinjani? Siyaphila futhi njani? Siyaphila nathi. Mhlawumbe umuntu ongakwazi okade iqala ukubona la kwadlanda uperforma engathi wena ungubani udabukaphi uvelaphi yini le ethe namhlanje yakubeka la namhlanje kwadlanda? Ngizoqala la igama usihle ngowasha ngisibongolo nje emahlabathini kodwa kulenkandla emahlabathini yami ofeni school. Emculweni ngegama lokusebenza njengoba ngumthambisi abaningi siyazi. Ngicabanga ukuthi inhloso engibekela ukuthanda abantu noma ukuthanda umsebenzi wami engiwenzayo ngizomthambisa. Ngibona owenza ukuthi ngigcine ngishiya konke engikwenzayo kumsebenzi wakhe. Mhlawumbe isikhathi ngaphushana ngokuthi nje yini le engcono ngawe engenza ukuthi abahleli bemcimbi nabo abanye befisa ukuqasha emcimbini yabo befisa ukubona ufika uzoperforma. Ngaqala ngala ngaphansi kwegama lokuhlonipha ngiyamhlonipha kakhulu umuntu phinde ngihlonipha kakhulu ukusebenza kwami ngale ndlela ukuthi mhlawumbe umuntu ungathiwa usebenzisana nami noma ufisa ukuba nami ngekazayisole ngakho ngingakwenza leso sikhathi ngoba ngikholelwa kakhulu emsebenzini wami ekuthini abantu bejabula imali khona ngabo noma ngibathuleka bejabula abantu. Alright mfowethu sibonga khona sesiphethe nje mhlawumbe abafisa ukuthola umsebenzi wakho kumbe abafisa ukulalela umculo wakho noma abafisa ukuqasha emcimbini bangakuthola kanjani umculo wakho bephinde bawuthole kanjani? Umculo wami lapha ku-YouTube uyatholakala ku-Spotify endaweni nezitolo zomculo online uyatholakala izinto lezo lezo. Ngicela nje kakhulu abantu besithole baphethe ukuze bekhuphule ama-viewers bekhuphule nje zonke iy'balo ezokwazi zisisize ngelinye ilanga. Inombolo ithi 064 80 83 299 ngiyiphinde 064 80 83 299 ebese sikhulisa ipage lapha ku-Facebook umthambisi artist. Yilapho umuntu othanda mina noma okholela emsebenzini wami ayokwazi ukuyithola khona iphisa noma ngasiphi isikhathi engikwenzayo uyokwazi ukuthola khona ukuthi kwenzakalani. Na TikTok lapha umthambisi artist. Alright mfowethu sibonga.